Yakhuphuka ingqwele pre-coronation. Ukuvotela udokotela Khehlelezi for Indlondlo Traditional Healer thumela u226 ku48443 226 ku48443 kanti umkhafazo njengamunye uzokudla R150. Ama-SMS wamahala wasebenzi. Usungavota manje kanti ukuvota kuvalwa ngomhla ka-30 kuSeptember 2022 ngehora lesishagalolunye kusihlwa. Namhlanje ngila endaweni yase Johannesburg konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda mntanami wathi uyofuna umsebenzi eGoligoli lafike lakuthatha. Ngilana ke namhlanje for Slaughterhouse njengoba nibona ke kusebusuku ngikhathele njengoba sengigqoke kanjena ngiphuma kuleli sonto laseZayoni bengilapha endaweni yase Alexander Bramley View eZayoni sengiphumile ke sengishintshile njengoba ngihleli kanje kumele ngishintshe ngigqoke lezi ezinye ngingene kuleli sonto la kaFire. Hey, ingithusile indlela engithema ngingena abantu benza ngayo bengijabulela ngicishe ngadajukela na ishirt lama amagadi njengoba niwabona ngilapha na kadonswana kwenziwa yonke leyo nto. Abantu baphumile ngobuningi bakhona ngiyalibona ihholo ligcwele When I look at this guy, ngibona a colored boy who's honest. When you're looking at him, he's honest. But mangithi ngiyamdonsa ngomoya, ngithi ngiphendula nenhliziyo yakhe, ngathola ukuthi umfana kunento ayenzayo. Wena luka lenkinga nawe. Uzokhulana nazo zamashiya kanjani? In the morning, the people request for service. This boy is a player. Fike clubini athengela abantu utshwala, then mayikade bathengela athatha amantombazane then hambe nentombazane ayishiye kanjalo. So ngabona ukuthi no, this boy is hurt because okwenza komunye umenzi uyakhohlwa but umenzi wakakhohlwa. This brother is now. He doesn't have any clothing because they never got him. Can you hear me, brother? Yes, I do. This time uthola intombazana esile noma ehlakaniphile ukudlula yena. And le nto engiyenza laphana ngiyenza ngoba ngifuna umkhombisa ukuthi amandla asesontweni noma amandla kaNkulunkulu can also show you into ayitshela abantu abayibona. Uyayazi ngishasana abantu. I do know exactly what you're talking about. Uyawazi ukukhuluma namuntu. Maybe it's not a down. 071 898 93 93
Yes. 898. Yes. Finish off. 9634. Ikhona leyo number ukameraman lapho khona dial that number. That was why ubona ngimbizela inamba kokuqala mangimbizela inamba ngiyamtshela ukuthi umuntu othatha impahla zakho ukanje kwa. Hello, Gloria. Why is it? It's me, Charles. It's me, Charles, who's calling you. You remember me from Friday? You gave me your numbers on Friday. I just got it from the pastor right now in church. I want my clothes, the ones you took from me on Friday after you drugged me or something, whatever you did to you. Kunjani? Ukhuluma noKhehlelezi. Lona enhlala lithi 12. Lalela sisami. Uthi lo uze kimi esontweni. Ene uwe othatha impahla zakhe. Ene futhi hayi ukuthi ubezele ini uwena abantu bakithi bayangikhombisa. Ene ngicela ungivumele khona into engayenza manje. Ezoyenza ukuthi ugcine expose ka social media. Angizwa? Sesontweni uzo-attend isonto. Uyithathile impahla, ubuyithathela impahla zakhe. And you can hear intombazane no sivumelene, even though bengavumelananga, but intombazane sivumelene, of which point proven ukuthi boy I can see izinto zonke ezenzakalayo. But ukuthi kwenzakaleni after that in anginandaba mina, but ekugcineni ngimtshelile mayihlakaniphile izothatha inamba isebenzisa because inamba le esetshenziswa lapha ebenganayo. Israel ungenile laphana njengoba nibona uyababusisa abantu. Uyaba profeta futhi naye. But it couldn't get to my level. La mina ngikhona khona. And anyway, it wasn't a competition, but mina as umuntu osontayo noma osisuke siza abantu ngiyayithanda la nto esisuke siyenza maku ukuthi siyacompete ngokuthi abantu basizakale ekugcineni kufanele abantu basizakale hayi ukuthi bakhokha hayi ukuthi benzeni but ekugcineni fanele basizakale njengoba nibonile sigcine futhi abantu abaningi basizakele for Slaughterhouse and siyaphinda siyasho ukuthi I'm on my way, I'm coming again. Yazi ngeke ngayicabanga mina what if usala bethi sithi igama le show take me back home so ama street kids siyasibambe sithi hey wena owakuphi wena akhuluma sihlale naye phansi nibona ngihleli nonkanyiso mangihleli nonkanyiso as you can see futhi sihleli noMondi one of my social media guy sihleli naye discussing thina ke siyaqale into before siveze ke Dr. Kate we discuss because we always worry about the content. It's not all about YouTube, but it's about content. What are they learning? Is there anything that people are learning from our YouTube or from whatever that we are shooting? Sifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi sithi mashoot abantu bafunde something. That is why nisibona sihleli lapha sibhizi sidiscussa ibusiness, sidiscussa izinto eziyaphambili. Ngathanda yini ukubuyela ekhaya. Then kube ne-narrator. Right, or I'm doing the show while I'm narrating it. Right, simtholi like uZola 7. You saw uZola 7 show yakhe ngangiyithanda nami. Hey, uZola 7, I used to love that show because I learned lot of things from that guy uZola 7. That is why ishow yakhe le yayidlala ku SABC1 kwakuyishow eyayi inspiration. Hey, yabona ikhona lapha izoyishaka khona uthola igqokela manje naka amavungu.
I'm here to see this girl, Kamalake Unoluvuyo. Guess what? This woman plays Iraq, but afraid, you know. But you know what, Gao? Njengamanje siyitholile intwana njengamanje sifuna ukubona ukuthi manje kani ya start ya sibaka isibeke ekhaya sizuthi umaGreece uzokhuluma thini. Njengamanje ake sibone magogo. Ayi, ayayishaya la shombe. Sithole ukuthi bahlele epakeni. We're gonna take her because Tati walk mama from Kuluma now in a very private place. See too. Okay. And so, come! Hlele epakeni uzola sebene hlele kanje ethi magogo yami. Sibuye nentwana la. Intwana ithi into eyenza yasuka ekhaya yaxosheka yayibalekiswa stepfather. Uke wazama yini le ndaba ukuthi uyicazulule njengomzali. Hayi yabona leyo show ngiyifuna mfethu. Yona engiyifuna ukese. Yazi leyo show injani leyo manje uzoyiqala ne. Ngingafuna siyibudgetele. Angithi siyafika lapha sithi intwana. Sayithatha intwana siyidlalisa la. Ekhaya usho. Isho ikhazi intwana lalela intwana yami kusasa sizokuthatha. Uma umelaphi wendabuko si-unite umndeni siyawubuyisa siwuhlalise ndawonye. After that khona umndeni ozosala une question mark ukuthi yini eyenza ukuthi umntwana agcine baleke ekhaya. Tshela abangani bakho bonke ukuthi yazini sasa sizokuthatha siya nawe ekhaya. Masuka lapha sifike ekhaya gogo nangu umfana sibuya naye. And masibuya naye umfana uyafuna ukubuya manje inkinga ukuthi kwaba nenkinga ekhona. Kodwa before siye kulezo inkinga ake siqale sihlole sibuze namadlozi ukuthi athi Profeta from lapho ukuthi ukuze kube nenkinga enje la ekhaya yaqala kanje and then the solution ikanje then umntwana bese senza follow up ukuthi sizakala njani. Bese besho ya into kanje yabakhona kanje bese sithi naso. Bona leyo iyona content yakho. Bese sithi no. Yazi asike siyenzeni. Before siqale sikhulume yonke lento. Ayesiqale sithole umlotha nendisha emtobo. Zofika ngikwenzele lamanje. Ngifuna mina nilethe uxolo. Ungabona sekuthathwa indisha emhlophe bese kuyenzwa kahle kusuke kuyinhlambuluko yesizulu. Kodwa kusuke ngayona le esajulile kusuke kuyile eselight yokuthi abantu bakwazi ukusetlisha down umndeni bathi. Ungabona sekuya kwejulile umfana kumele abuye abuyise futhi amukele ngembuzi ekhaya. Olisa ukuthi waphuma ngendlela errong yabo. Abantu ke befuna ukuthi ipipe sifuna ukubona ipipe. Driving those cars top 20. Petrol kwama yonke into but I'm used to it vele ke bange ngehlisiwe ngizova ku petrol. That is why sengiyawakhetha ama garage. Yakhuphuka ingqwele pre-coronation. Ukuvotela udokotela Khehlelezi for Indlondlo Traditional Healer thumela u226 ku48443 226 ku48443 kanti umkhafazo njengamunye uzokudla R150 ama SMS wamahala wasebenzi. Usungavota manje kanti ukuvota kuvalwa ngomhla ka30 kuSeptember 2022 ngehora lesishagalolunye kusihlwa. Lana ke njengobubona khona umuntu ohlele ekhaya ohlale ebuza ngisho ku Facebook ukuthi how come wena ukwi ministry futhi ukwi Zion. As you can see njengamanje sengiphakathi ke Zion isithelo sika Jehova. Njengobubona insizwa ziphakathi lapha na kuyagidwa. Abanye bazobona beshana ngenduku cha kuliwe sontweni kodwa makushana ngenduku ziyinsizwa zihlanganisa lento zifuna ukuthi connect kubona bese kuyadlula umoya kuprofetwa. Umnandi kunjiyana njengobona kugcwele phakathi indlela iZion ngizosho nje ngithi kuseyisonto esaligcinile isiko abakasuka esikweni labo basahleli and iZion azinakwa isikhathi esiningi kanti leli sonto ila abantu abaningi abasizakala khona isikhathi uzobona nje as time goes on uzobona siyasonta siyashumayela kumnandi yonke into kumnandi nje sithelo sika Jehova every Sunday siyakhonza ke.
Sibingelela abaqala ukufika. Sithi welcome to isithelo sikaJehova. Ngengoma bazalwane ethi ezulwini lakho baba. Ezulwini lakho. Ngibona abantwana bemithe emasontweni bekhulela kwenza ukuthi iqinisa nilithandi. Ngiyayithanda ke lento eyifundwa esikolweni okuthiwa i-life orientation because uthisha wayefundisa nangocansi ukuthi cha manilala nomfana ngambona seqala iqabula kanje kubamba kanje gijimela ikhondom uyibambe. Esontweni ukuthi omama bayasaba ukukhuluma ngalezo zinto, abantwana bagcine beganga benza izinto ezingafanele. Amen bazalwane. Kudingeka umama bazalwane ongeke abafihlela abantwana ozobatshela iqiniso. Nibona labantwana ukhona into ekhulunywa uSibiya. Ubabona labantwana bazalwane begqoka into ezingaka. Nabotshwala labadla utshwala esontweni mangene esontweni bedla utshwala beqede begqoka ingubo zesonto. Ngiyadila nabo kakhulu. Mina ngifuna umuntu oqondile esontweni singamrobha uNkulunkulu. Yes, ngamrobha ngingekho but esontweni isonto laseZayoni akuyona indawo yokudlalela la. Abakaze bafundiswa ngibasoli. Ngoba bazalwane bona bathatha ukuthi le ngubo i-fish dress, kuthiwa yini fish dress ne-maternity leave. Khona la ingubo engakayishoni nina. Short hair. Khona lawo ingubo encane. Anifuna bafundiswanga abantwana. Leya ngubo ayigqokwa yinina. Nina seniyakholwa. Kunabantu aba-advertiser abagqoka leyo ngubo. Aba-advertiser abafana. Amen bazalwane. Uthi uSibiya kapheliso lomuntu wesilisa. uNkulunkulu wamenza waba weak kuphi esweni. Umuntu wesilisa kancane bazalwane esesontweni. Ngoba umuntu nomuntu unesici sakhe. Kunomuntu bazalwane othanda utshwala. Kunomunye othanda izintombi. Omunye nomunye nesport sakhe. Yebo. Akancane umuntu wesilisa manje ethandazela abantu embone ethe phanga. Uvele lonke iphente ethe uzombona sesethi baba uNkulunkulu. Amen bazalwane. Akhoba uNkulunkulu. Shintsha igama ungabisathi baba uNkulunkulu thana baba Sathane. Amen bazalwane. Ngoba yilinge suye sezimbambile. Nina bomama kushoda kunini. Fundisana abantwana. Ngoba sikhathele bazalwane. Kuyamithwa kugcinana ku WhatsApp ethi umuntu ngimithi ukugcinile umblockile. Bese kuba umthwalo wami. Mina ke bese ngibuka kambi. Khomba umithi seba ngakukhombela. Khomba uthi umithi seba ngakukhombela azokhombela uMamtshali. Igama lakhe. Thulana abanye. Niyamazi? Awukhulumele phezulu wathi wona mfana. Thandeka ne? Niyamazi? Amen. Uma wakho ukhona la? Ubusisi wakho. Indaba engazange. Okay. Sizoyithola indlela yokumbamba khulileke. Kukuphi kini? Imoto yahambe. Kanje imoto yakho. Hamba nkanye sithatha nikole 7 gijimani. Ngibane emlando. Ningakhombisa ukuthi kukhona umonakalo osuwenzakelile. Nithi kukhona into ofanele uyothandazela yona. Ingozi sokumele ikhulekele. Nobhala. Buya la. Unebhadi nobhala ngoba
indlela zakho zonke zobunyama ngiyazazi zonke futhi ngeke ngize ngithule ngoba ngingathuli ngokuba ngikukhonzile uphiwe la esontweni la uphiwe Nkosi yami umkhwenya nakho bewumngani wami njengomfowethu kanje ephinda sonke la esontweni ebe umfowethu from dala ehostel abuya sasawuhlangana futhi wabuya esonta la ngizwa ngidumazeka ngikubalela or ungayibali ngiyibali hayi angikhulumi nani nini ngoba nikhani hlushwezeni ngiyeza kini ngiyibali indlela zakho phela ngayibala mina manje ngoba la ngiqondisa igwegwe la qondisa igwegwe la ena ngifuna uphinde ngizwe lento yabona mina bazalwane mangithi ngihleli kanje ngiyakwazi ukuzenza isidomo ke mina Lwana unobhala wami lwana ke nibone ngimniki warning ekugcineni leyo nto bazalwane uma ngivumela kulo kusasiza kubakhokheli bayongena labafana baqoba abakhokheli baqoba abafokeli mabeqoba abakhokheli sekubuya ibhamu ke ngoba amadoda abazonjani azobuya kimi hlukaneni and mawungathi unenkinga ngathi uyaphika ngicela don't hesitate isho manje ngisho nami ukuthi uzibani nje amacala akho uyawazi nalala endaweni kanjena nje uzibani nje kwenzakala nje uzibani angusolo semncane uSouth usagijima kodwa bekufanele unike nje uSouth noma 8 months bese uyaqhubeka nento but 3 of them hamba watshela Ntombazane ekhuleliwe esontweni ilandiwe ekhaya ngoba ibisilovi lisisaba nokuze esontweni ngathi ayilandi yalandwa amayilanda wathi mntanami ingubo ziyakhishwa ke manje zibeka lapha khomba ukuthi ubani okukhulelisi wakhomba le ngane ibihlali la eduze bami yonke isampule engenzayo kanti angazi ukuthi ngiyapromote uHoward njena iPeople yami sheshe unginike answer lapha ukuthi lesikhabe si1 nembuzo ezu2 nama drink nani uthi gezi altar kuzenzeka nini lo ngokusheshsha uthi imbuzo ezu2 nesikabe si1 neladi inkunzi malanga eladi osinika lona silidle so ke indlela esikuhlawulisa ngayo ke thina leyanto ilungisa nini phela ngikuqalela insuku ndoda uma futhi ngikuqalela ingafiki le date ifika ungakenzeki ulala phansi sisodwa ngale uyazi ke side mina abafana bami ngizonithinta nje ngoba niyabafana bami uyingane yami ngizokuthinta nje kwaye kube kufanele nje kubhacela ukuthi nje usumidisile ukuthi nje mangiphuma la mangidecide kahle usangaya esigodleni noma Madlebe uyazi ulalwa apha Madlebe nomntinami esikhumbeni ulala kanjani nawe Khehle kanjena yezwa ulala kanje unike mina ngifuna umuntu oqondile esontweni singamrobha uNkulunkulu yes ngamrobha ngingekho but esontweni isonto laseZayoni akuyona indawo yokudlalela la ngoba kufika abantu abagulayo kumele basinde Yakhuphuka inqwele pre-coronation ukuvotela udokotela Khehlelezi for Indlondlo Traditional Healer thumela u226 ku48443 226 ku48443 kanti umkhafazo njengamunye uzokudla R150 ama SMS wamahala wasebenzi usungavota manje kanti ukuvota kuvalwa ngomhla ka30 kuSeptember 2022 ngehora lesishagalolunye kusihlwa